Ninabo umlabalaba odlalwa amangwane sadideka singizulu. Ninabekho balumlilo lisho ubuhanganga akhangela amankengane. Zulu omnyama ondlela zimhlophe siyakhuleka kini nina belema. No, isizathu nje senze ukuthi ngivele kini ukuthi ngiqeda ukudideka okukhona. Ngezwe abantu abaningi badidekile abaqonda ukuthi yingane umlabalaba odlalwa amangwane. Sadideka singuzulu, isilo esisiphethe njengamanje uMisuzulu kaZuluthini kaBhekuzulu engeke akwazi ukuba khona ayobungaza ukufihlwa, ukutshalwa kwenkosi yakaButhulezi, imbabazane kamaHaqa, usungu oluyibunubunu oluvinjwa ngapha liye ngale. Cha, yazini nina beqhawe, njengoba eyisilo eyimbuke kunezinto naye angakwazi ukuthi azenze. Yingakho ngalesikhathi ebekwa kwathiwa uyabulawa, ngoba wayibulawa ngoba akaseyena umuntu ojwayelekile. Njengoba uyinkosi nje yesizwe esingakazulu, akavumelekile ukuthi abe khona la emngcwabeni. Akavumelekile nje ukuhamba emngcwabo noma ukabani umngcwabo. La nje kufiwe khona olwakho unyawo alinyatheli khona. Ngangokuthi leyo nto leyo yiyo eyamgona nokuthi akwazi ukuthi ayobona undunankulu kaZulu esesibhedlela, ngoba siyazi ukuthi ey'bhedlela kuba khona nabadlulayo emhlabeni bedlulele khona ey'bhedlela. So isilo asikwazi ukuhambela endaweni la okusuke kukhona abantu abangasekho emhlabeni. Kubuhlungu, siyafisa nakho ukuthi sihambele abathandiweyo ney'hlobo zabo, kodwa isiko alivumeli lokho. Bengithi angicacise lokho nina beqhawe.